We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Nto. Eish, indaba zibuhlungu uJaden Adams uhambile mfowethu. Ngiyabona nawe ula eJorkopo. Uzokhala la ekhala khona abalandeli beSundowns. Yeah, no. Mfowethu sithi nathi singamabhakani amasobhongo emswaneni. Yeah. Because kumele sikhumbule ukuthi football is bigger than wins, losers. Yes. So that's why we are here today. Ukuthi sizoxhasa iMamelodi Sundowns, umndeni waka Adams, Yeah. ama supporters wonke because silahlekele sisizwe kulahlekelwa iSundowns kodwa silahlekele sisizwe sese-South Africa. Yes. Because besiphethe iDiamond la. Ash mfowethu. Umfana sakabuya na ku World Cup. Uwine AFCON unwile lapha CAF Champions League. Yes. So umfana bese sene experience bese sibhekile kuyi ukuthi khona okuthile kuzozuza ngo2030 World Cup. Yes. So bese simbalile vele ukuthi uzoba na engineer. Yeah. So sihlahlelwe kakhulu man. Yeah. So umzansi. Yeah. Eish. iSundowns njengamanje abantu ekuyibona kade sebenza nabo. Sithanda kodwa egcineni vele kufanele ukuthi mhlambe kuzofanele ukuthi basayine enye imidfielder. Okumsebenzi nawo obuhlungu ngesikhathi befuna lo mdlali mhlambe ungathini kiyo nje iSundowns manje. Awekho amazwi mhlawumbe angavala isilonda esingaphakathi because asisazi isilonda ukuthi sidip kangakanani. Yeah. Uqala nje kubo coach nabadlali bese ba-investile because iSundowns yazi ukuthi uyi-team eplanela ahead. They are always ahead of izinto zabo. Yeah. So besabahlelile ukuthi bazodlala kanjani no Jaden. Yeah. So manje kuzoba umgodi onzima ukuthi uvalwe and now ever player bazoyithola manje I feel for that player because kuzoba nama expectations amakhulu ukuthi alingane no Adams. Yeah. So engingakusho nje kuMamelodi Sundowns ama players ubaduduza lokho kunye. Yeah mfowethu. Yeah, ubaduduza because nencwadi yasikhumbuza ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Yeah. Kodwa sometimes intando kaNkulunkulu ngihlala ngisho ukuthi iba buhlungu esinye isikhathi intando kaNkulunkulu. Yeah, ibuhlungu intando kaNkulunkulu because konke lokwenza lokuyintando kaNkulunkulu. Yeah. So awukho okuningi engingakusho ukuthi nje mbaqine and baqhubeka basiphe le football le abasipha yona. Shoeshine and piano. Yeah, shoeshine and piano. Yeah. Because manje sesiyaziwa umhlaba wonke manje sesiyaziwa. Yeah. Sesiyaziwa so mabaqhubeke nje baqine babe namandla manje mabadlalelwe Adams manje. Yeah. Abadlalelwe Adams manje. Yeah. Mhlambe masikhuluma nge-men's health, impilo yamadoda, men's mental health. Mfowethu kubuka ngathi lento leni khona ngoba aseya ngokwanda amadoda azibulalayo. Buti ikhona lento le and thina singabantu bedoda sishaya indiva lento le. So men's health ibaluleke kakhulu. I think now it's high time sibe nama organizations abhekelela amadoda. Yeah. And sisinxuse nakuwe mhlawumbe ugovernment nakuba abantu basemakhaya ukuthi mabawanakekela amadoda bawabheke bababuza ukuthi kwenzakalani. Yazi kunezinye izinto esakhula zishiwe kithi esibona ukuthi zinazo ziyasibulala. Yeah. Kuthiwa indoda ayikhali. Yeah. Ezinye izinto lezo ezisibulalayo ezisicindezelayo thina singamadoda. So mina ngiyakubuza ukuthi uNkulunkulu wayesidalelani inyembezi emadodeni if indoda ayikhali. Yeah. So lezo zinto superstitions lezi zinto zakudala ezinye izinto futhi ezisicindezelayo thina singamadoda. So kubalulekile manje ukuthi sizinakekeleni sikhulumeni manje. Yeah. Yes, sizibandakanyeni futhi nama organization mhlambe nezinhlelo ezifundisa kakhulu nge-men's health. Yes. Yes. Masingacabanga ukuthi mawukhuluma usukuyivaka cha. Yeah. No, ingane engakhali embelekweni. Yeah. Sisabuya lapho. Mina ngeke ngithi ayikho indawo yamadoda ku professional space. Ngibuke ngoba uzothola indoda number 1 ayifuna ukuthethiswa emsebenzini siyayithethisa. Indoda mangabe ithi yobika eminyangweni thizeni ukhona ukuthi indoda ivele ihlekwe vele mhlambe ngibona ukuthi angivele ngiyibulale mina
angazi noma ngisuke ngibona khona yini mntakababa. Mntakababa usukubona khona, usukubona khona ama-organizations amaningi indoda izwi lendoda alizwiyo. Yeah. Kuyenzwa yini njengoba ngichazile ukuthi kuyenzwa izinto esikhule sitshelwa zona. Yeah. Abanye bakhule bayithathe bayise nakuma professional space. Yes. Bathathe bayise nakuma corporate world. Ukuthi makuza enye indoda izokhala uyihleke. Yes. Uqala lapha phansi. So I think now we need to raise a generation esitshela ukuthi indoda iyakhala, isikhalo sendoda siyazwiwa. Indoda yayinika indlebe. Because abantu abaningi ba stereotyped, njengoba ngisho ba stereotyped bakhula ngokuthi no hayi indoda ayikhali. So makufika enye indoda izokhala kuyo uyayihleka. Yeah. And lokho awazi ukuthi kuyibulala kanjani. Izihleke nama professionals. Yeah. So I think it's high time mele sifundisaneni. Yes. And so that nale generation enye ezayo iyazi ukuthi oyindoda mele you need to voice out okungaphakathi kuwe. Don't bottle up izinto because ziyasilimaza. Hayi. No, futhi ukhulumile ngibona ngathi uqedile ungathole. No, ngiyabonga mfana. We Talk Football SA.